Hlabhile wami. Ngilanda isithu. Ewonile la ngizibamba. Abafana walehla nyayo ithi mina ngulongo ngubani. Apholi ubanga ubuza ukuthi utshela ububani. Zonya yo. Hey, ngibala. Yindoda. Sipho. Sengikhuluma. Hayi. Kumba. Hayi man ayiwona. Nini ungibuza lokho? Spinning kick ne? Yewena. Ngimlanda manje. Ya mlandi. Inkinga ubheke. Yewena, ngithi antakho ngizomgwaza. Ngiyamtshela manje. Hamba. Tshela ngani mama, uDivile uqoka ama-sponge phakathi. Uyawazi uyaziyo. Uqoka i-sponge phakathi. Ya uright. Ngiyamtshela manje. Uright ngizibutisa kaba mtshela. Ufufuza. Hayi ngimshaya Usidudla isibutisa. ubona mama. Sala ungaka ufake nesibhuku. Usidudla mani mama. Emanana ngisendleleni ngijahile. Sobhe ngikhulumela ngisasa ne? Kuka ngibabukela amasiko. Yo, baby shark ubheke. Ngibukela abomlazi dance. Uyakuphi na? Khona la sakhona iklabhini intwana. Asambiso. Ngizokusiza. Umuntu 1 2 bazokushaya phela. Yakulandela. Yaziboza ithini zakho. Asoze. Asambe. Abangani bakho ne? Zithi mzala la ku. Mzala. Yeah. Athi ngitshela mzala. Buya mama. Shut the speaker nela. Imala. Shut the speaker. Imala. Yabona le. Imala yabona le. Awulamsaba umzala wakho. Lapha enhle yo. Khona lo sisi wakhe ngimbonile emanyamfuni. Sisami. Lo ucela ukufuna naye. Sisami le. Yeah. Angishaya. Hayi ngisaphi la. Okay. Sikune intombi enhle le. Ayibiza bani? Kangijahile. Usisika V1 futhi lo. Yabona lo mfana lo ohamba nosidudla loya. Othanda ukuhlalela lapha emotweni leya. Lo studla lo uthanda ukugcoka isigqoko. Yeah. Oh. Unosisi kwenomngana. Yeah. Unosisi, unomngana wasisi wakhe lo mthanda. Ngani kasisi wakhe. Yeah. Yabona namithisa yena ne? Nakutholela bona. Kangijahile. Hayi, mayikile. Unikeza 5 bob. Ngithola amache. Yani. Kai bop. Yeah. Ngiyothenga nge5 bop. Chapi. Hayi. Uthi uhlafunye la. Ngisistima roll. Siyadura phela. Yeah, nginikeza 7 rand. Yeah, yebo. Yabona ne manje. Ngicela anti manje. Manuna wangitshela ngo-anti wakho kanye ngifuni lo anti wakho. Siswami. Mina ngifuna sisi wakho ngifuna anti wakho. Siswami yabuya kusasa. Uyephi? Uye. Yele London. Unabangani la sisi wakho ushinayile langa liyashisa. Abangani bakhe. Manje ngijahile manje. Hayi ujaha wakho kume manje. Yo. Vele hamba. Hamba. Biza antu apha. Hamba mbiza. Biza antu apha. Anti. Biza antu apha. Hamba. Biza antu apha. Hamba. Shobe sindlela yami yokuyinkotha. Shana lento. Mntana wami lo kwazi. Uzoshaya yena. Ay. Yes. Bambile ngiyabaphe ngibambile. Kuyahlaphela. Ha, sengisakwazelani ke mina manje? Mawucabanga. Angivuni. Yakunika isigqoko nje. Lapha. Yeah. Bomba. Hayi, sengisakwazelani? Ngalokho ngimshaya kangeke. Ayi2. Futhi wena ngifuna wena bakhuledelela. Sorry mfethu, sorry. Ngifuna wena futhi ngishaya ama-3. Sorry mfethu. Phinde F. Yeah. Hambulala. Goodbye. Lo ngidilile la novelele. Kanti la endaweni ewa.
Seven. Step. Sharp. Umntwana yashisa ekhaya yo. Izintwana lezi. Hello viewers, thank you for watching. Can you please like and share? But sorry, share. Subscribe. Thank you for watching. Amen. Goodbye.